le nkonzo izokukhumbuza ukuthi ukhona ongathethula manje. Athethula mona. Now ethi iBhayibheli ifunde kahle. Ithi mebese emkhunjini kwavuka ivunguvungu bese ithi iBhayibheli uJesu esuka ngaphandle ezakona phakathi emanzini ezakona bese emkhunjini. Now ithi iBhayibheli ke uzuzoyi-understand kahle. Uma uJesu esuka nawo esuka ehamba ezemkhumini ithi iBhayibheli mebembona benza njani? Baba nokwesaba. Bese ithi iBhayibheli uJesu wathi no imini. Ithi iBhayibheli uma sebebona ukuthi uJesu bathi manje uma kuwukuthi wena ngempela kushela indoda bazalwane edilika emkhunjini. Endilalela kahle ukuthi isivunguvunga sikakapheli. Idilika kulesifuthi, idilika bazalwane, idilika kulomkhumbi, umoya usakhona. Awu amen bazalwane. Umoya uzokhuza uJesu. Idilika lendoda emkhunjini, idilika kulesivunguvunga, amanzi aseqalile ungena kulomkhumbi. Bese ithi iBhayibheli medilika esondela uthi Nkosi uma kuwukuthi wena isho ukuthi ngiyisi. Bese ithi iBhayibheli mesuke kwasondela bazalwane noJesu waya ngokusondela. Awu amen bazalwane. Ngoba kuyenzeka uma usuka kwala uthi Nkosi ngisa kuwena. Bese uJesu ayisuka ngale athi ngisa kuwena. Ihlehli manje kodwa uJesu asondela. Ngalesikhathi asondela ngale noJesu yasondela. Ngalesikhathi asondela noJesu yasondela. Ithi iBhayibheli ngaleso sikhathi mesusa amehlo akhe waqhina. Now umiqhwile washo ukuthi uqhwile endaweni elight. Indaweni uJesu. Uwasibusisa. Ngizothi mina nangizalwane. Ngizothi bantu abasha kuyilani phakathi kulendlu. Akuphunywa. Mekwaqhwila ngaphandle sobe siyekhe isandla sikaJesu. Esidawula abantu. Bese ithi iBhayibheli engifundayo uJesu bazalwane uma embona ukuthi uyaqhwila wasenze njani? Wasemdonsa. Uma semdonsile uJesu usehambani. Amen. Akamdonsi njengabathi. Amthatha umphosa emkhumbini. Umdonsa bese hamba naye emkhumbini. Amanzi abona ayeke izunguza. Kodwa manje umehluka akasahambi yedwa. Kodwa usihamba nesandla sikaJesu. Kwangathi uvuma ingoma ethi useceleni, useduze kwami, ubheka njalo, ukhamba kwayo. Umencenga naye, encenga naye, usehamba kuwona amanzi kade mkhwilisi. Kodwa usehamba noJesu. Ngoba into ebadingayo isizwe sakithi zithizwe isazintsha ukuthi bazalwane abantu bayithethe ngekasaqwila ngekasaqoka into olibhanje. Kanti cha, hayi bazalwane into olibhanje sizolula nayo kodwa umehluko sasiseduze kwalozo sikhipha. Amen. Ngizothini namhlanje uma sisuka kwena? Singaya. Into eyenza ke manje uJesu lebuza ukuthi nani niyathanda yini ukujika? Nakho abanye sebejikile. After ukubona amandla kaNkulunkulu baswakala bona bephendula. Bethi Nkosi uma singasuka kuwena sesibona imangaliso zakhe engaka. Singaya. Angazi la ukuthi impidwa lo ngamakulona ukuthi. La uNkulunkulu esisekho. Bese uyibuza ukuthi mesingasuka kuwena. Singaya. Ngoba mase atholakala ke. La into zinsizo ngintolo noma badala kaNkulunkulu senhlala phansi engiyibukile. Ukuthi bazalwane ngike ngathi mengixoxa lesinsizwa. Ngathi uyabona ndakambatha sibambeni lento yokukholwa noma ngakuthiwa size win impilo engingayikhetha yokukholwa. Noma ayikho lifestyle engcono edlule khona. Noma ngakuthiwa isena price. But indlela yokuphila njengokholwa iyona engaphezulu kwako konke. Nayi ke into sengihlala phansi. Uthi ke uDavid encwadini yamaHubo chapter 20 verse number 7 uthi abanye bathemba iqhwa. Abanye bathemba amahashi. Athi kodwa thina siyakhumbula hayi noma yini
Besethi umuntu obhala iBhayibheli uyona yonke into kwabantu kodwa khona negama abantu abanikwe ukuthi noma ngabe isiphi isimo esingegama nomuntu unikwe igama. Into eyenza ukuthi uDavid athi ngiyalikhumbula igama angasho ukuthi ngiyalethemba ngaleso sikhathi ngoba ukuthembeka kwegama uyalazi eKashemgedeni yase-Adulam ukuthi uNkulunkulu wethembekile nala ubaba kamngani wami orchestrate ukungibulala kodwa uNkulunkulu ethembeke ngaleso sikhathi okusho ukuthi uma sengifika kwesinye isimo ngizothi Nkosi umke wathembeka ngaphambili okusho ukuthi usazothembeka noma sesiqhubeka nje. Now bazalwane befuna sihambe ekholweni njengabantu abahamba ngalesikebhe kuthiwa iCanoe. Siyadlalwa la komunye umfula isikebhana nje ohlala kusona uma uhamba sengivela phansi isizwe sakithi uma uhamba ngalesikebhe into engike ngayinotice ukuthi awubheki ngala uya ngakhona kodwa ubheka la usuka khona. Awangezi Hallelujah. Salam. Muhamba ngeCanoe ukuthi finish line ngala starting line singala siyaflathela finishing line. Siloke ukuthi uNkulunkulu ususele. Ukuthi uNkulunkulu ususele. Ngale sikhathi sihleka kusondela la siyakhona. Ngale sikhathi ukuthi come too far from where I started from. Sithi wena Nkosi uNkulunkulu uye wathembeka izolo usazothembeka kusasa. Ukuthi angiboni ukuthi ngiyangakephi kodwa wena wathembekile ngoba wena wazi izolo wazi namhlanje wazi naphakade okusho ufanele ukwethendwa asasuka kuwena aya angiyeke bazalwane nangu ke ethi ukhona uMsele endlini kaDavid Nakutheni ngasawula ukuthi ngamenzela umusa ngenkaJonathan. Now, ufunde kahle iBhayibheli bathi ukhona kodwa uzima mekhazi ukuthi ukhona okhona kodwa akekho la ezokwenzela khona umusa kodwa uphansi le uselodepha. Into eyenza ukuthi athi uselodepha ingoba uDavid wenza isifungo sokuthi abantu abalunyonga abasizi ngenxa yokuthi esazodlizwe wafika kukhona ishosha wathi hayi ishosha angiyisizi kodwa uma sebuya esemdala ezokwenza umusa ufica ishosha kodwa manje ishosha azosenzela umusa usenzela umusa hayi ngenxa yaso kodwa ngenxa kaJonathan. Wangizwa masalwane kwangathi bebuka lamadodana angibuka ebuka insizwa lezi esengibukayo abuka intombi lezi esengibukayo uNkulunkulu esenzela umusa ngenxa kaJesu hayi ngenxa yethu ngoba thina silunyonga thina sifanele umusa kodwa mele uJesu indodana yakhe bese sibafanele umusa. Uthi ke lothu unye uDavid ukuthi akayolanda uMefiboshethi ayamlanda lapha eLodepha abuye naye asena etafuleni into amchazela yona uthi buya naye elunyonge njalo because uyazi ukuthi etafuleni khona indwangu. Uma azi-ke ukuthi etafuleni khona indwangu uyazi ukuthi mase behleli phansi basalwane abantu ngaphezulu bayafana abalunyonga ngezansi bambozwa indwangu. Angizwa basalwane kunabantu abangena ngomnyango iy'nyawo zabo zisotha zaqonda kodwa zifika zibaphasa indwangu bese bevaleka iy'nyawo bangabonakali ubuze babo bese ngasuka kuwena singayanga ngoba amazwi okuphila afumaneka kuwe. Amen. Ungekho phakathi